Ubungeke phela uqoqe inkuni ungezokubaza. Futhi singasho ukuthi uzokwakhela singakusho lokho noma engakakusho kodwa sibona thina ukuthi njengoba vele kutholelwa nje vele egcineni kwakho kuzoba khona umbazi ukuthi nini-ke kasazi kodwa mfowethu nathi esizokushiya sizokushiya uzobona nawe ukuthi njengendoda ukwatalisa kanjani ukuthi kuphume lokho okungaphumi angazi-ke noma inani singalisho yini hayi kumele kushiye lisho kuba lisho soba u-10 rand amandla akhe amandla akho lawo ayekho umuntu ongenza into enjengale mina-ke ngizoshiya le nsizwa ngizoshiya u-20,000 waza Jesu umjolo lowo hayi ngoba ke sithanda ukunikela bazalwane nami ngiyacela ukuthi ngokokumela abafowethu begospel mina ngizwana nensizwa le winayo nasemdletsheni akayaka bethi bamncane nami mina owinayo ngale kwa gospel ngokusizwa yini nabazalwane umphakathi mawukhala sibe khona njengokhulu nami mfowethu ngizokunikeza 10,000 ya usho ukuthi-ke umfowethu sezosinika-ke umniningwane